uzawusheshiseka. Kepha phakathi nobusuku uPaul noSila bekhuleka bedumisa uNkulunkulu ngamahubo. Iziboshwa zazibalalela. Abantu bashayiwe. They were bleeding. So ngoba ukubona umoya mhlawumbe yokhipha izinyo kwenkathi awufuna ukuthi ukhulume ngendlela insini esuke inhlungu inamandla nakhona. Umama lapho sawulithi iBhayibheli babeshayiwe. Bephakathi nejele. Kwase kuthiwa umgcini siboshwa nalabagadi beboshwa izandla neenyawo base befakwa ejele. Chris, ungayifaka yasekhanazi nangashumayela udlala ngithatha lenkinyo shumayela udlala udlalela udlala thuwa kapha phakathi nobusuku Paul noSila bekhuleka bedumisa uNkulunkulu ngamahubo. Futhi la kwakuphakathi nobusuku beshayiwe beboshiwe. Kodwa lithi iBhayibheli kwathi phakathi nobusuku enaye beshayiwe beboshiwe bengakwazi ukumuva. Kodwa kwathi phakathi nobusuku besejele. Lithi iBhayibheli bathandaza. Akaze lifazeleke iBhayibheli ukuthi babethini. Kodwa khona bathandaza. Ngoba wena nje uma ingane yakho ihlupha ungathandazi. Kodwa labazalwane bathandaza beshayiwe. Beshawa nakhona bemele igama likaNkulunkulu. Umbuzo uthi kwenze njani uNkulunkulu wakhe thuba ngesikhathi sokuphendula kwakhe. Lithi babe badumisa uNkulunkulu beshayiwe kodwa bamdumisa uNkulunkulu. Angazi hubo ababedumisa kodwa babengadumisi ngesimo sabo. Babedumisa betshela uNkulunkulu ukuthi ungubani. Ebazalwane bengadumisi bethi bengakhali ngethi uNkulunkulu sikhulule namakethango. Bengamsola uNkulunkulu ukuthi uvumeleni simakade singene ejele. Babengasoli. Nangoba obhala impilo athi bali ubusiso zakho uzibale ngasinye ngasinye. Bese kuzo lezi ubusiso bonke inkosi ngazo ungasoli lutho. Nyashumayela ngazi Kristu kodwa ngifuna ukushumayela lithi iBhayibheli basebedumisa uNkulunkulu beboshiwe benjalo badumisa uNkulunkulu. Angazi babethini mhlawumbe bethi jabulani sesingabantwana benkosi bethi sesingofakazi bethi sinubona uthando lungaka umsindisi wethu sesimazi bethi Jesu Kristu lithemba lethu nokuthula uyasipha khona bethi nefa lethu ligcinwe ezulwini bethi lingathintwe lingathintwe ngamasela ngamazi. Mhlawumbe babethi bayethe Nkosi wena wathwala umqhele ukuze mina ngibe nokwethaba athi lo mqhele wakuhlaba. Bethi bayethe Nkosi bethi mina ngiyathanda mina bengingubani. Bethi bayethe Nkosi angiyazi indumiso yabo kodwa kungenzeka bethi uyakhazimula. Bethi Jesu wamabandla uyakhazimula. Jesu wamabandla uyakhazimula. Besho beshayiwe. Kodwa ngiyathandaza namhlanje ukuthi kule nkonzo noma kule mvuselelo sizovusa abantu mfokavesi abazodumisa uNkulunkulu hayi ngoba kodwa bazodumisa uNkulunkulu hayi ngoba kodwa bazodumisa uNkulunkulu ngoba engenzanga kodwa bethi uphakeme kungezinto akwenzela yona kodwa uphakamisa udumo lwakhe. Niyazi ukuthi uNkulunkulu fokamshikashi asidumisi ngoba uNkulunkulu asidumisi ngoba zilolwa uNkulunkulu akadunyiswa
ngoba kuyenzeka uthukwe kuthiwe uNkulunkulu wakho, kodwa inhlamba ayikwenza ukuthi uthule ngayo. Kuyenzeka ushiwe ngabantu be-reject, kodwa i-rejection ayikwenzi ukuthi thula uNkulunkulu. Izomunye ubaba nje eyihlabelelela athi uphakamisela amehlaba ey'ntabeni, athi usizo lwami luvelaphi na, athi luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Wakwenza njani? Wayezama ukubheka usizo olwalungavela kubafowabo, kwasho ukuthi abafowabo abekho. Ngoba usizo kuyenzeka ungalitholi kwabakwenu. Uma usizo ungalitholi kwabakwenu, wenze njani? Lizothi phakamisa amehlo akho uwaphakamisela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Namhlanje ngiyamemezela, ngizomemezela into ethi uNkulunkulu akadunyiswa ngoba, kodwa udunyiswa noma. Noma wasendulo noma wamanje ehlabelela into ethi noma engathula kodwa kushintshe lutho, ebese suka ekuthuleni kwakhe, ebese bheka uthando lwakhe, athi kodwa sibambani wena. Noma engayilethanga impendulo kodwa ngiyadlula empendulweni, bese ngibheka isiphambano. Uma ngithi ngibuka isiphambano ngibona uthando lwakhe, ngiyamemezela ey'ntweni zonke ubuyithandazela, nezinto zonke ubungayifuna, ey'ntweni ongayitholanga, susa amehlo akho ey'ntweni, akubheka isiphambano. Ikhona impendulo, kodwa impendulo ayikho ebantwini, kodwa impendulo akubheka isiphambano. Ungazeka uthole impendulo kodwa kungeyiyo leyo oyithandazela, kodwa udlamini uyamemezela, bheka isiphambano. Uthi lo hlabelelayo noma engathula akashintshi impendulo isasiphambanweni. Amdumisa ngamahubo, ngoba kunamahubo adunyiswa kubhekwe empini, kunamahubo adunyiswa kukhalwa. Ngoba inyembezi ayikwenzi ukuthi thula ngoNkulunkulu wakho. Uma wakhala awungadumisa uNkulunkulu, it's an error. Ebandla kaJesu kuyi-error, my bishop, kuyi-error uma umzalwane ezothula ngesikhathi sobuhlungu bakhe angadumisi uNkulunkulu. Kuyi-error, kuyiphutha ukucabanga ukuthi uNkulunkulu udunyiswa mangihamba kahle kuphela. Ibona laba bese sebushesi
imali wayihlanganisa uyasebethandaza. Lithi iBhayibheli phakathi komthandazo. Lithi iBhayibheli wasevuka uNkulunkulu wehlela emntwini oyedwa. Wayesephakama umprofethi. Wathi Nkosi usekhulumile uNkulunkulu. Uma khuluma uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi umprofethi lempi esibhekane nayo ke manje akuyona-ke impi eyikhali. Lempi esibhekane nayo akuyona-ke yakho. Uwe obhekene nempi kodwa impi akuyona yakho. Ngoba kufuze ukuba ube nayo i-wisdom yokubona impi okufanele uyilwe nempi okufanele ungayilwi. Yebo bafana bakithi kufanele ube nayo i-wisdom yokubona impi okufanele uyilwe nempi okufanele ungayilwi. Angazi mfundisi uzomhlamba mshika babelindele nje thina ngokuthi uNkulunkulu uzothi asilungise ikhaya. Mhlawumbe asho uhlobo oluthize lweyikhaya. uNkulunkulu wathi yebo ukuhlobo kungokwenu kodwa ukula kusikho kwenu. IBhayibheli lasendulo lithi hlomani zonke izikhali zikamoya ukuze nibe namandla okubona ngokulinga sathana ngoba sibambele negazi nenyama kodwa sibambele nababusi nemikhathi nemimoya yasemkhathini. Ngakho-ke hlomani kuyenzeka uhlobo kodwa ungekulo. Church of God, ukuhloma kungokwakho kodwa ukula kusikho kwakho. Ngoba indumiso kwenye inkathi iba yiphona. Yamela uthi ngithi indumiso kwenye inkathi iba yisikhaya. Hayi sesiyathandaza silelwa ufumele nje imsuzwana. Wayesethi umprofeti hayi senihlobile fine. Susaka amaqhawe la uthembele kuwo. Namhlanje amaqhawe azo defend. Kodwa namhlanje abantu abazostrike abadumisi. Nakhona akeni noma ngibani ngoba yimpi le iyashisa. Kuthi uma bengena abahlobe ngokungcwele. Basikhuluma ngadumisa sikhuluma labazalwane. Kodwa njengoba nilapha nje yazi ukuthi nisekhaleleni. Njengoba nilapha nje lonke bafowethu uKristu nisekhaleleni nisekhululeni. Manje kubalekile ukuthi basizoma la. Ngoba isystem yethu ithi abadumisi nabo. Ulungile. Uma sizoma la. Before size la. Siyongena emngcweleni. Ngoba holiness is an alignment. Holiness ithi my definition. Holiness is ukuthi God we are ready. Sikulungela ukusebenza kwakho. Manje ke ithi holiness isukuthi we are setting apart. Sizahambanisela uNkulunkulu. Kusho ukuthi mshika noma ikhona into engathi iphazamiseka kodwa into enhlizweni ithi sihlukanisela uNkulunkulu. Mama balabazalwane nilokhu ihubo bebehlabelela. Uthi lo baba niyakuthi kuJehova. Dumisana uJehova ngokubusa wakho ubiphakade. Angiyazi isigqi veze suka sifaka isigqi. Angisazi isigqi salapho sasamba kuthini. Kodwa into yayithi dumisana uJehova ngokuba ubusa wakhe ubiphakade. Bephinde labazalwane la. Dumisana uJehova ngokuba ubusa wakhe ubine buze bube phakade. Tamama tam. Dumisana uJehova. Tam. Ngokuba ubusa wakhe tam. Kristu ubiphakade. Tam. Dumisana uJehova. Athi tam. Ngokuba ubusa wakhe athi tam. Dumisani tam. Athi tam. Ngokuba ubusa wakhe namhlanje badlalwele kenza uphakamisa amaphimbo ke manje base uphakamisa amaphimbo siyobe sidumisa uJehova. Yebo shobo ngiyavuma sibhekane nempi kodwa siyawasusa amehlo ethu empini. Tam.
amehlo phini. Tam. Siyawubhekisa uJehova. Ngoba ubuso wakhe. Yebo sibhekane nama-finances crisis. Sinayinkinga zemali. Ngiyafuna i-unemployment rate phezulu eSouth Africa. Kodwa ladies and gentlemen, I want to come with a different story. I-unemployment iphezulu. Kodwa sasiyawasusa amehlo ethu. Ekutheni mina ngisebenza. Ekutheni mina ngilasho. Dumisani uJehova. Ngoba ubuso wakhe. Chum. Cha. Ngolifaka into usukhaya. Ngiyafuna. I-corruption ibalulekile eSouth Africa. Kodwa into yokunqoba i-corruption. Awanamhlanje into ethi siyawasusa amehlo ethu. Ngiyafuna ingane zakho ziyahlupha. Sewukhale kakhulu. Waze wasola uJehova. Kodwa namhlanje siyawasusa amehlo ethu. Ekutheni hlushwa zingane. Siyawasusa amehlo ethu. Ekutheni hlushwa bayena. Siyawasusa amehlo ethu. Ey'ntweni zenyama. Dumisani uJehova. Wakhazibula uJesu. Ekhaya mfana ngiyakuzwa. Wathi uphele. Wathi ufeziwe. Baba. Kasiyathanda. Nalo oyikhondema noma nalo okhondenywa ngabantu. Nansi indaba susekutheni ubani ekukhondema. Incwadi mhlawumbe wena abantu babekubuka babuka izolo lakho. Dinami mhlawumbe abantu babekubuka abakubuki ngemanje lakho, bakubuka ngezolo lakho. Bathi nami lo siso ukuthi mhlawumbe abanye babechazwa abachazwa ngalokho abayikho manje okuhle. Mhlawumbe bachazwa ngesimo sakubo. Awuthi ngisibone njengoba ngithi graduate uzokukhona umuntu ozongichaza. Kunomuntu ongeka ngichaze ngejazi. Kodwa ozongichaza ngobubi bakwethu. Awuthi nje ukhona umuntu ongeka kuchaze ngokuthi weyimeneja. Kodwa ozokuchaza ngesiphi sakho. Athi ngwela ungenzeka abantu babekuchaza bethi ukhona kodwa ulunyoka. Ukhona inosele. Yebo ukhona kodwa ulunyoka. Mhlawumbe egameni lakho kunokodwa. Kodwa incwadi yamagama.
Bishop Zabez. Kodwa nathi into engifuna ukushumayela ngakakhulu wenza ayishumayela. Lithi while bedumisa thina the very same foundation of the prison were shaken. Check this. Now I want umuntu ozoconnecta ngokholo akconnect nangomoya. Lithi baBheli Mshika the very same foundations of the prison ababevalelwe kulo they were shaken. Angilazi ngiyitsheleke ovalelwe kulo. Yibi nje ngimashela lo angilazi ngitshele ovalelwe kulo. Kodwa sawudumisa la. And must dumisa lapha siyawudumula. And the very same foundation of that prison right now, right here. The very same foundation of that. Umuntu ungenela uboshwe yini ungenela uboshwe yini. Ngiyabemezela ngegama lika Jesu. Akazi mina oyishiya ekhaya eyinkinga. Akazi mina ekhalisayo. Akazi mina ekwenza ungabulala ubuthongo. Ngiyabemezela ngegama lika Jesu. The very same foundation. Lezo sakela sikwaphile. Lokho kugula, lokho kufa. Leyo kupheka, lokho kweswela. Lokho ngasebenzi. A very same and must simthandaza uthina abantu ongakuvalelwe nabo abantu kade who were mocking you. God will put shame on them. Nalo obesidina siboshwe kakhela bangaphuma. Yeah. Lekhaya bona mama leswakhe. Kunabantu abazosindiswa ngokuthi impilo yakhe ishintshe ingabe ndawonye. Isiza nje into esimple ngelula. Ungasibalekeli isikole ngoba ukufunda kwakho kwekunomuntu ozophenduka abone wena ubusofundeni. Ngikhuluma ngobani ngoba kunjani nani. Kodwa kunabantu abaphenduka mshilo ngoba sebebone wena. Ukuthi ushumayele nje uyafunda. Bese bethi ushuthi nami ngingafunda. Njengoba uzophumelela nje kunabantu abazosindiswa bebone wena uphumelela. Bethi awusiyamazi lona uphume emkhukhwini nje. Ngabe define endlala into ejayibona ngethele. Engathi yasmile. Bakudefine kanjani? Sibalela amehlo ethi sonke.